iNquthu icebe kakhulu ngeindawo eNomlando kaZulu. Lapha kukhona intaba isandlwana, lapho uZulu anqoba khona impi namangisi, kanti nomfula Income nawo ukhona. Lo mfula wabheja igazi ibambene phakathi kwamaZulu namaBhunu. Kanti kuyona le ndawo kukhona inyanga uSosobala Mbatha, eyaduma kakhulu njengenyanga yokuqala ngqa ukuthenga ibhanoyi KwaZulu Natal. Intsha yalapha izama impilo ngokuthengisa esikhumulweni samatekisi. Ikhala ngemisebenzi. Uma thina sihlela ematafuleni babona athi iziphukuphuku, kanti thina asifuna isinkwa ukuthi ala sidlile. Kuningi engikuzamayo. Ngike ngabhala nasemaphoyiseni, ngabizwa kwi-test, ngayibhala i-test. Ngino-matric nje ngihlele ekhaya ngiyazama yonisa ngisithola isikole. Into exake kakhulu ke entsheni lapha eNquthu uphuzo oludakayo nezidakamizwa. Amathuba omsebenzi awekho. Into abachitha ngayo izingibona utshwala. Bayafunda beqede begraduate mase kufanele beqasheke baqasheke. Ama drugs bawanqobe la asuka khona. Banqobe nalabo abantu ababadayisela ingane ngoba ingane thina sisenazo lana eNquthu ziphuma emakhaya washiye zihlala kahle zenza yonke into zizohlala la. Kwakungusuku lwanamuhla eminyakeni ngo-47 edlule khathi intsha ka-1976 yabhikisha ilwa iphikisana nokufundiswa ngolwimi lwesiBhunu. Lokhu kushiya umbuzo ke wokuthi ingabe ukugujwa kwalolu suku lwanamhlanje kuyayisebenzela na intsha yamanje?